Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhunsu ngingaje ngebhuzu uMatshitshi Qomane. Bathi umfana nempandla semncane oda ngabadide abethi mdala kanti cha ingane ehlaza cha ufunza abaphathi bezonqamalala odwa lelishwelelezi. Bathi intombi zindotsa ngetshembe zithi umuhle bhunsu. Umuhle Matshitshi Qomane. Kunensizwa engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi ke umqeqeshi wethu zinsizwa. Izolo ngisuke ngapha eMandeni nganibhekise PMB. Ngiya ku first date nentokazi lena. Ngihambe eziyaleni zakho. Usho njalo umfowethu uthi nje yena uhambe eziyaleni zami. Ake sizwe ukuthi umfowethu ngabe ngempela uhambe eziyaleni zikamqeqeshini. Uthi umfowethu ke ngimthathile la ahlala khona. Saya kwi restaurant of her choice. Mawuthi saya kwi restaurant of her choice. Remember ukuthi ngiyakhumbula ngitshela ngithi kwena ungayilaleli intombazane mayitshela ngothando ukuthi wena njengensizwa kufanele wenze njani. Ungabe uyilaleli intombazane itshela kanjalo ngoba izokudukisa intombazane. Ayisiyona insizwa. Yes. So wenza iphutha elikhulu mangathiwa wenze njalo insizwa ulalela umuntu esifazane ikutshela ukuthi wena njengensizwa yini efanele uyenze ngoba akasiyona insizwa. Ngasho ngathi kwena mawufuna ukubamba ufish awuyikufish. Uyothi fish ukuze ngikubambe la emanzini kufanele ngenze njani ngoba ufish uzokudukisa. Ufish uzothini kwena uzothi phosa udouble nokudla kodwa iwe ukwenze njani ungalifaki. Uwenze njalo ufike ufish wenze njani uzidlela ukudla ukhala amaphepha. So ukuze ubambe ufish kumele uye ku fisherman kumdobi. Kumele uye kumdobi ukuze ezokutshela umdobi cha enza kanje iwuku libe khona uliboze ngokudla. Ufike ufish uthi uyadla ngqi ubambeke. Yabo. So uqonda ukuthini kwena uyabona mawuthi saya kwi restaurant of her choice. Mina ngifisa ukwazi ukuthi kahlahla ubani o initiate lo mhlangano wenu lo. Ubani oqalile lento ukuthi nihlangane nayo nkosazana. If ukuthi wena ohlala ucingweni wakhuluma naye wahlela ukuthi ufuna nibonane, then wenza iphutha ngokuthi umyekele akise kwi restaurant of her choice because wena ohlela umhlangano. Awukwazi phela ukuthi ungabiza abantu emhlanganweni bese mase abantu sebekhona emhlanganweni uthi hayi anikhulumenike madoda sibone senze njani. Cha, wena ohlela umhlangano. Uyazi ukuthi kulo mhlangano yini ufuna ukuyenza, wena wazi ukuthi lo mhlangano uzothatha isikhathi esinganani, wena wazi ukusuka kwalo mhlangano nokuphetha kwalo mhlangano ukuthi uzohamba kanje, uhambe kanje, uphethe kanje. Ngamanye amazwi mangabe umyeka wena uthi asiye kwi restaurant of her choice, ingane abantu izokuthatha ikufake kwi restaurant ongeke uzo afford ngisho amanzi. Uzothi uyafika lapho uthi ubheka ama prizes akhona ufika ushwabana ikhanda. Ingane abantu usuyayihlaza lapha. Usuyihlaza wena. Usuyayihlaza, usuhlele ukuthenga ukudla ngoba uyabona phela ukuthi wena imali oyibudgetela. Phela uma yohlangana umuntu kumele ube nebudget wazi ukuthi no so spend imali engaka siqila. Yabo. Ngamanye amazwi ngeke phela kuwena ohlela umhlangano bese uyamyekela ukuthi akuse la ethanda khona. No, wena wazi wena into ebalekile ukuthi uhlangane naye. Mase uhlanganile naye uyazi uzosuka lapho nikubi naye. Njengoba kutshela ngithi ungabolalela amantombazane. Nami ngangeza intombazane isho njalo. Hayi. Mele ungiyeke nje ngikhethe i-restaurant engiyithandayo noma indawo engiyithanda mina. If kuukuthi wena ohlelile mina ngine budget engazi ukuthi njengoba siya la this is how much esizospenda. Ngeke sifike lapha sengispend 20,000 nje ngingalindele. Cha, ngiyayihlela izinto zami. Yezo lona. So next time if kuukuthi wena ohlelile umhlangano ungayivumeli intombazane ukuthi ikuse nomlaphi. Wena waziyo. Wena nje into ebalekile ukuthi uhlangane naye. Mase uhlanganile naye uzomnyisa. Phela kubalekile ukuthi ube driver. Njengoba ngihlezi ngisho ngithi ibu driver othandwe njengensizwa. Yibu driver ungabi passenger. Kuba inkinga mangabe usuyipassenger usuyela intombazane ibe udriver ngoba uzoba nenkinga. Intombazane mase uyinika amandla amaningi othandweni you suffer ngempela ngoba uyawa abuse amandla. Ukwenza ngempela inhlala kahle ungayitholi. Uhlezi ukhala, uhlezi uphatheke kabi, uhlezi unqamela abantu. Indaba awufuni ukuba udriver. Yabo, kumele ube ucaptain. Yabo nje emkhunjini wakho kumele ube ucaptain. Yabo, kumele ube leader othandweni. Uyathanda uthandi wena namasende othandweni. Unless uzowanquma leyo masende cha. Mangabe engasekho hayi ungayiyeka intombazane ukubiyona elidama. Next time
leader nje mfowethu angithi wena ohlelile if ukuthi uyena ohlelile myekele uyazi yena into zakho uzimise kanje njobe ekubizile nahlangana kukhona umqondo phezulu kwayo uyazi ukuthi nizosuka aphi niphi kanjani yabo injalo njoba ngisho ukuthi ungamlaleli umuntu wesifazane mangabe kuthi yini wena kumele uyenze njengensizwa ngoba uzokudukisa uthi mfowethu ke saxoxa kamnandi eyothando angiyifakanga good hayi cha wenze kahle ke lapho ngiyathika lapho mfowethu ngoba why ngingamele uyifake eyothando njoba ngikutshela ngithi if usuhleli nomuntu yiba uthando musuxoxa ngothando yiba uthando uba kanjani uthando usuhleli nentombazana yabo ngokuthi yabo mangabe uxoxa nentombazana uxoxa ngothando ama views most likely ama views enu about uthando azophambana so the moment esepambana for example ayesithi nixoxa ngemali mhlambe uyatshela ukuthi hayi mina nje ngifuna umfana nje ozovele nje angisukela ngiphi imali ngingayicelanga angiphe nje angithi fahla ngemali ngingayicelanga bese wena uthi hayi ngeke ngikwazi ukuphi imali mina imali ongayicelanga imali kumele ungitshela ukuthi uyayidinga ngikuphi imali bese thina hayi ngeke nje ngithandane mina nje nomfana onjalo yabo sekunalento esithi unnecessary conflict senibanga ubala egcineni kosuku sekuba muncu into yenu isiphelele emoyeni xoxa mfowethu nanoma ingani but uthando ungakhulumi ngalo uthando nenkolo be careful nangenkolo be careful nje ngalezi zinto ezobanga ukuthi ngicine seniagreesha ningasazwani intombazane mangabe uhleli nayo iyona ezokunikeza ama ideas noma ezokunikeza hint yokuthi yini kufanele nikhulume ngayo funda yona ukuthi yini ethandayo ukuthi kukhulunywe ngayo the moment ikukhombisa lezi zinto gxila kuzona lezi zinto ezithandayo if ukuthi uthanda ipolitiki well ningakhuluma ngepolitiki if ukuthi mhlawumbe uthanda khulunywe ngama celebrities khuluma nangawo but uyena ozokukhombisa akufanele ukuthi uzoyiqala ukuthi izokhuluma ngani wasengina uzokukhombisa yena uzokubekela ubala ukuthi hayi izinto athanda ukukhuluma ngazo nazo uyaziveza yena ngeke phela ukuthi uyana intombazane masuhleli nayo izothula cha ngeke izithula izobe ikhuluma nayo but mangabe usuhleli nayo nawe you know ukuthi ipurpose yomhlangano wena ukuthi lo muntu understand uyisima kanjani hlezi ngichaza leyo nto yabo but nje ungazicanga ukuthi yini kufanele sikhulume ngayo izokukhombisa yona intombazane ukuthi yini ethanda kukhulunywe ngayo yabo uthi kumfethu ke kuthe sesiqedile we took a small walk that's when I told her ukuthi kahle yini engilethe la uthi mfethu but I didn't rush to put her ekhoneni ukuthi aphendule yabona ke uyilahlileke lapho ngoba mina ngeke ngithi kuwena musa ukutatazela nje the moment usumtshela ukuthi uze ngani usuyatatazela what's the rush kujahwephi ukuthi phela usunentombazane doesn't mean ukuthi kumele uhlale nayo mhlambe mase niqedile ukudla lapho senithatha iwalk njoba kadusho bese uyathatha inkosazana mina yazi nje ngisho ebusuku angilali ngicabanga ngawe nje uyazi mawunganginikeza ithuba mina nawe singaya kude usuyimpinhlele khoneni lapho relax mconfuse lo muntu anginayo ulindele vele ukuthi uzomshela mconfuse ke wena njengensizwe ehlukile angithi uhlukile wena mconfuse abantu abaningi benze njalo insizwe eningi zenze njalo ingakho wena kumele wenze ngendlela ehlukile uyabona into escarce uma uyinsizwe ehlukile you are very scarce mangabe uscarce uyinyama mfowethu uyinyama awufani namazambane ahlezi egcwele yonke indawo because indlela owenza ngayo uhlukile wena nje enjoy isikhathi sakhe naye but kumele umkhombise phela ukuthi uze ngani awuzile ngomngane ngani for example mhlawumbe ukuthi uzama ukuthi umqabule yabo that's why nezothola indication lo muntu akazile ngomngane but angifuni umpintshele khoneni ngani ngamagama so if wena usuthi wena but I didn't rush to put her ekhoneni ukuthi aphendule shuthi wena busumtshela kahle ukuthi uyamthanda and whatsoever that's why intombazane ugcina usuthola impendulo efana nokuthi ke mhlambe sithi intombazane hayi mina yazi kunomuntu engithandana naye yabo ugcina usuthola lawo ma responses because you rush relax musukutataze asijahe nawo lento okuhlalela uvaleni ukuthi khona insizwe ezofika ivele imshele masinye imthathe ayikho leyo nto into ehlukile mfowethu
uma uyinto ukhombisa ubasikasi uma ngabe uhlukile. Angazi noma siyazwana lapho. But uthi umfowethu ke I hugged her ngabonga ithuba. Kuthe kusalapho I went for the kiss ngabonga ngaphinda futhi then we left. Exactly. Lento engisho. Uyabona ukuthi mfowethu uyafunda lapha nalapha. Ukuthi phela usashayeka lapha nalapha yabona. Kuhle phela kumele umkhombise umuntu ukuthi uzengani. Awuzile ngomngani. Abangani wena into nayo awubadinga abanye abangani besifazana. But be careful ngamagama wakhuluma naye. Ngifuna umrelaxele mina ube frank naye. Ungazama ukumpintshela ekhoneni but izenzo zakho indlela owenza ngayo kumele abone ucala umuntu akazile ngomngani. Ngani ngokuthi uzama ukumqabula. It doesn't mean yabona nje mangabe uzama ukuthi uyamqabula akusho ukuthi uzoba guaranteed ukuthi uzophumelela. Mhlawumbe uzothi uyazama atake noma kubuza ukuthi wenzani noma phoxa. Kukhona possibility yalokho but wena kumele amnikeze idea and afanele ufile guilty mhlawumbe ukuthi uzamile umqabula wahluleka. No, uyinsizwa into mangabe ufuna ukuyenza uyayenza. Kumele asithole leso sithombo sibalekile ukuthi wena into mangabe uyifuna mangabe uyifuna uyazama ukuthi leyo nto ukuthi uyithole yabo. So wenze kahle mfowethu wazama ukumqabula engathi umqabileke mangibheka inkulumo yakho. Kodwa mfowethu uthi ke then masifika la ahlala khona she hugged me ngasusa isifonyo nganamathela ngesinqando. Usethi mfowethu ke so umqeqeshi what the next move. Yena she just said thank you mangithi ngiyazifela ngaye. So wena kahle ubusumtshela into ayibonayo vele. Mawusuthi uyazifela ngaye vele uyayazi leyo nto. Ingakho nihlangene because uyazifela ngaye because uyamfunda. So ubumtshela into ayazi. So uyabona ke mfowethu esimini sikanje. Usebenze kakhulu mfowethu ngizoncoma umsebenzi wakho ngoba uhlelile usuku if ukuthi wena uhlele usuku. But I don't believe ukuthi intombazane. Wenze kahle walihlela usuku njengoba ngihlezi ngisho ubaleke ngendlela esimanga. Lento okuhlala efonini ukuchat into engayindawo, mosha isikhathi sakho, mosha idatha lakho, mosha imali yakho. Angifuni ngabe leyo nto. Angifuni leyo nto ngoba egcineni kosuku awu productive. Awuzenza izinto ebekufanele uzenze usuku busy nefoni uyachat. Zikhona ezinye insizwe eceleni ziyahlela naye usuku zenze ekufanele sikwenze. Wena ubusy stuck efonini, stuck Facebook, stuck eWhatsApp, stuck eku stuck khona. Yabo. So wenze kahle mfethu ngiyakuncoma ngokuthi uhlele nawe sokuhlangana but iphutha elibela ukuthi umvumela kise kwi restaurant of a choice because wena uhlela umhlangano. If uhlela umhlangano nabantu awazi phela mase kuhlangana bese uthi hayi bafethu we aniboneke kulo mhlangano sokhuluma ngani. No, wena ophethe agenda wena ocreate agenda yalo mhlangano. That's why sikhona la. So uyazi ukuthi sokhuluma ngani ama items asetafuleni. You know wena ukuthi kuzoba 1 kuzoba 2 kuzoba 3. Yazo leyo nto. So okay into ke njoba ngisho ukuthi wenze kahle into esekufanele uyenze esimene sikanje ukuthi urelax phela. Angithi phela ufuna ukubona ukuthi uperforme kanjani. Ufuna ukuzi-assessa wena, ufuna ukuzi-evaluate ukuthi wenze kanjani kulomhlangano okade ukubona. So kubalekile ukuthi uzi-assess ubone ukuthi wenze njani, uzi-assessa kanjani. So mangabe usuhlukene naye lo muntu waya kini naye waya kubo noma ngamshiya kubo njengoba dusho. Into ebalekile ukuthi wenze njani. Ntambama ungaphinde umfonele. Uthi mhlawumbe umbuzo ukuthi usuku lakhe lisahamba kahle noma lumphathe kahle ungakwenzi lokho. Relax. Angithi phela manje usufuna ukuzibona ukuthi wenze njani. Relax ungenzi lutho. Ungamfoneli ungenzi lutho phela ukhumbula ukuthi wena uspend imali yakho kade unalo muntu. So ufuna ukubona ukuthi yena uenjoyile yini. Uzokubona kanjani lokho ngokuthi lelo suku lelo the moment uhlukene naye ungamfoneli ungenzi lutho. The next day do the same thing. Wenzelani lokho? Ufuna ukubona yena if ukuthi uphatheke kahle if ukuthi awumWhatsApp awumfoneli for lelo suku kade unaye and then for the next day uzoqala naye azibuza ukuthi hayibo lo muntu kuphela kufanele ngabe uyangifonela kufanele ngabe wenze ukuthi yabo but wena awenzise okwensizwa njengaqeqeshekile. Ufuna ukubona yena ukuthi uzokwenza njani. If uthi uperforme kahle kade unaye uzobona mhlambe ekufonela yena ekubuza impilo mhlambe ebuza nokuthi uhambe kahle because phela kubalekile futhi ukuthi uzi-assess njengoba ngisho ukuthi if ufuna ukubona phela performance yakho kade unayo ukuthi wenze njani
hayi ukuthi uzothi ufika wena kade uspend imali yakho naye mangabe ususendlini futhi ubheda mfone. No, relax, bona yena ukuthi uzokwenzani. If ukuthi akakufoneli ngalolo suku kade uhlukane naye and then the next day liyaphela ningazange nikhulume, then on the next day uzobe usubuyela kuyena. Yabo, uzobe usubuyela kuyena, okusho ukuthi awuzange wenze kahle. Most likely akazange achazeke. If umuntu kade umchazile ngeke kuphele lolo suku lolo kade ninaye and then the next day liphinde liphele engazange abuyele kuwena. Intombazane mangabe ichazile iyayibuyele kuwena, mhlawumbe ku-WhatsApp noma ikufonele, yabo. But uma kuphela lezo insuku engiyibalayo engazange abuyele kuwena, which means awukakashayi la kufanele ushaye khona, umsebenzi usamkhulu, yabo. Then ngalo leyasuku usubuyela kuyena, yabo. Phela ukhumbule nawe mfethu kubalekile ukuthi ubheke ukuthi umephi nomuntu, uzama ukumfunda ukuthi uyisima kanjani. So the next step mfethu kufanele usenze ilokho engishoyo, and then ukhulume naye, uzama ukuhlela naye. Futhi kubalekile phela ukuthi uhlele naye umuntu, but i-distance engaka lo ehambayo from Monday to PMB, yabo, uzothanda ukuthi kube inkinga. But into ebalekile mfethu ukuthi uhlangane nomuntu, not ukuthi ustuck efonini. Uthando lwefoni luyinkinga, ngiyalazi, lunedrama. Uyakwazi uthandana nomuntu, uyakwazi ukuqoma efonini, mase kuqomile umuntu efonini kube nedrama ongakazi ibone, iphinde nihlukane khona efonini ningakaze nibonane. Ngiyazazi izimo kanjalo, ngiyazazi futhi izimo lakho intombazane uyishele efonini, iqoma efonini intombazane, mangabe usuhlangene nayo ingane kube ngathi nje eyibo anithandana, iqhaye ukuthi nje kube ngathi nje niyaqala nokukhuluma naye lo muntu. Indaba isithombe usicreate efonini asifani nalesi oyisona. That's why ngithi ifoni kumele ube careful indlela oyisebenzisa ngayo ifoni. Ungaboshela nje intombazane efonini, because uzoyinikeza isithombe wrong sefoni, and then izocanga ukuthi hayi mhlawumbe uzomahlaba uyahlekisa because uyayichaza efonini. Kanti in reality mangabe usunayo ingane, unamahloni, awuzwana ukukhuluma, uzwana nokuzithulela, yabo. So kuyi-opposite yalento ikhombisa efonini, and then izinto zakhe azakahambeli kahle. So mfethu ngiyathemba uyangizwa. Uma unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensiza, ungangibhalela kwi-email, ngoba ku-Facebook sengithanda ukuba nenkinga. Kunegenge nje encane lesa high school ehlezi ngisendela ama-inbox inqwaba ngcine ngingasawaboni. Abalekile ngoba phela uma usase high school kubalekile ukuthi uqale ungajahi nje indaba zothanda nawe, ufocus esikoleni qala, and then mase uphasa umatrix esingakhuluma ke, yabo. Ungambuka nje umqeqeshi umlalele, but ukuthi mina si-engage nawe, singa-engage nje ngezinto mhlawumbe ufuna ngikusize ngazo. But uma usufuna ukuthi uqonye nani usase high school usukusayingane, mina ngithatha njengengane. So into engiyitshela umshana wami kumele ngiyitshele wena, ngingatshela umshana wami enye into kanti wena ngikutshele enye into, yabo. So nabashana bami nonke ngithatha kanjalo. So ngiyathemba uyangizwa ke mfethu, sharp.